Naye udadewethu besiphila naye, bazothini masingene ekhaya? Bazothini masingena na? Bazothini masingene ekhaya? Bazothini masingena na? Sesingene emasangweni akithi, sesingene emasangweni akithi bo, sesingene emasangweni okhokho ba, sesingene emasangweni omkhulu ba, sesingena zishaya amawuta, sesingena zishaya amawuta bo, sesingena zishaya amawuta, sesingena zishaya amawuta bo, sesingena zishaya amawuta, sesingena zishaya. Kuyadabukisa. Sizocela ukuthi uma ngizodeda lapha liphakamise futhi elinye iculo elinamandla, ngoba siyakudinga ukuthi amadola ayaxega, lisiqinise ngani ngamaculo. So uma ngiqeda lapho ukuphakamisa iculo, ngizonikeza ubaba umfundisi ozobuye ezosivulela ngomthandazo, abuye asinikeze ilizwi eliyilo elizasiqinisa, eliyinduduzo futhi. Siwatholile amazwi aqinisayo iviki lonke sijikajika kuwona lo msebenzi, kodwa siyadinga futhi ukuthi ngoba sesisemaphethelweni babuye futhi abafundisi bazosiqinisa, ukuze masiqhubeka ngalo msebenzi sesikwazi ukuthi uNkulunkulu sengenelile, ngoba konke sikwenzayo sikwenza sikholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Sibingelele endlini yokulila. Okokuqala ngizothi ukubonga leli thuba endinikeziweyo ukuthi nami ngikwazi ukubeka lawo mazwi okududuza. Ngisho ukuthi ke sibingelela abomndeni kamufi bonke jikelele nobuholi bonke, bese ngibingelela nje nezihlobo zakamndeni kamufi kunye nabangani. Ngakho-ke bantu bakithi, njengoba sihlangene kule ndawo, ngizothanda ukuthi ngibe namazwi engizowabeka phambili nakwenu zihlobo, okungamazwi awokududuza, okungamazwi okubhandisha amanxeba. Siyobonana khona Yesu, siyobonana khona, siyabonana ezulwini, siyobonana khona ezulwini, siyobonana khona. Hey baba, yini engathi off nje vandag khamba. Azini kuzokusiza mfethu ukuthi wenze something la. Swela into yokwenza uzodanela kumina. Hayi baba, ngize la kuwe ngoba uyibra yami. Ungakhuluma mfethu anything. Yini? Hawu mfethu yini kunento e-wrong yini engiyenzile or kunento ekuhluphayo mfethu uyazi ungakhuluma noma ngayini. Awusuke la duze kwami mfethu. Please. Suka duze kwami. Oh. Yini mhlambe kuseyile nto ye-oledi? Eish, ndoda yabona le ndaba kama oledi le. Angihlukumeza, ayingilalisi nokungilalisa. Hayi. Angifuni ukutshela amanga. Ngiyakuzwa boy kodwa manje wena usho ukuthi uzohlala nje la uteteme kanjena nje ungenzi lutho ngalokhu lokhu uhle. Mfethu, ungaphinde ukhulume ngale nto ngiyini ngithini? Ya ya. Ungaphinde ukhulume ngale nto. Udlisiwe yini wena? Dliswana Into engizama ukuyisho la ukuthi kumele sithole la majita abhodisa i-oledi siwalande. Hey phaphama wena mani. Katela imnyama lalela dali yazi ngishaya isibhamu ngiphathe ibhodla umlilo ngiwavuma amacala nginekhanda elishisayo ngiboniseki kodwa dali ngaphandle kwakho eqinisweni endlini kuyabanda ngikhokha isibhamu ngibuka isithombe sakho Mama nawe. Bheka lezi nyawo. Why sengathi so relax ekugcineni ufaka nje Q-Tex. Hawu kodwa Gatsheni, sewulibeleni ukuthi angisatohosi. Hayi kodwa nawe ungaze uyeke inyawo zibe nje. Phela imali ayikho baba. Ungangipha kodwa phela sithando sami. Ngiyozenza. Usile manje. Hawu. Ngani manje? Hayi asiyeke le. Okay. Awusho. Usujikeleni manje? Hayi khohlwa ngalokho yazi kahle kahle kukhona into engifuna ukuyilungisa. Iyiphi leyo oyilungisayo leyo nto? Hayi. Ncane nje. Ekwenza ukuthi ungabusafika ekhaya. Ngena moya kungena. Mntaka baba. Uyaphila ngane kwethu? Hey, Hey, waze wakhula. hayi uzama nje sisi wami. Sewukhula kangaka. Uyaphila njani? Kancane nje. Yo, Hawu. hayi hayi kuhle la ekhaya. Waze wakuhle. Sala phansi. Hayi siyabonga. Eh, Siyabonga. Injani impilo kodwa sibali? Hey sibali sisayincenga sibali. Uyazi nje impilo isigibeza isitimela sayo mahhala nje. Kodwa ke hayi sisayibambile. Hayi khona kunjalo sijabulela impilo sibali. Limqoka lelo gatsheni. Hlala phezu kodaba. Ya, eish. Hey sibali kunala amadoda amabili engiphila nawo la. Hayi man. Aze sengiphilisa libhojozi sibali. And ithemba lami lele kuwo kuphela sibali wami. So yiyo lento engiyekeleseyona ukuya emakhaya. Iyona nje kuphela sibali. Hey angisakwazi ngisho ukulala. Sengilala ngivula ilihlo eliwani okanogwaja. Ngoba angazi ukuthi bengangingenela noma nini. Ngebhadi nangeshwa angisekho kulowo mkhakha. Okusho ukuthini lokho sibali? Lapha ngizama ukuthi dlulela phambili mhlawumbe ungaluthola usizo phambili. Mina angisekho kule game. I-game le isiphetho sawo ukufa sibali. Uyidele. So sibali la ngikuchazela inkinga yami engaka sibali. Ucabanga ukuthi ngingawukhansela lo manga ukuthi uye emakhaya? Mawuqeda lapho sibali ungenza kade sibali. Sibali lalela la. Kulokho okwenzakalayo nabangani bakho. Angeni-ke lapho mina. Mina ngisekho kulo mkhakha lo. Themba kuzwakele. Sibali sami ngikwazi nje. Kuthi I'm a changed man from today. Oh. Hayi, uNkulunkulu omkhulu. Umkhuba wakho lo uzokufaka enkingeni. Hayi, kulungile sibali. Siyongikhonzela umntakama. Hambe kahle. Uhambile? Awuthe uyathenga i-airtime yabuya manje. Oh. Uright kodwa wena? Ya, right. Ngempela. Ngiyakwazi phela. Hayi, right. Ngiyalokhu njalo kunankinga. Uthi ngimbekele. My love. Yes, darling. Ngisaphuma. Cha, khona umuntu engifuna ukumbona la. Usibale mabuye umuntu engithambile. 2 minutes ngizobona. Okay. Usheshe ubuye. Okay. Into yethu angisayikhoni. Amanye bahleka ukuthi hlukene. Danomuntu ngixolele. Lento yethu angisayimeli. Amanye bahleka ukuthi hlukene. Nokuthi mina ngihleli kulolu thando. Ya, bengisakutshela isithando sami yazi. Ah, kumele uyofaka inzipho kodwa manje. Angithi wena nginikeza imali yofaka inzipho. So ifaka ngani? Hayi, awukazi wangicela musu kuzongisuka. Hayibo, kumele ngizicele. Eh, Kumele ngicele hawu. Kumele nje wena laphaya maybe after 2 weeks maybe nayo imali yenzipho. After 2 weeks maybe nayo imali yenwele. After 2 yeah, phela ngumuntu wakho angithi kumele ngibukeke kahle. Noma nawe uthanda ukungibona uthi ngibukeke nje. Awu. Engathi nje ngijola lesinye isinayi. Noma lelinye iphare engalazi. Cha kodwa phela masuthi 2 weeks awu kwase kushesha kangaka mama. But bewujwayele unginikeza kudala. Uyazibona into zakho? Uyazibona? Kudala phela izinto zangithi zikashintsha. But can you understand muntu wami ngoba wena awukazi ungisho lutho. Angikucelile. Ngcono ngoba uya understand da. Kodwa-ke nje awufuni sithi shuye endlini. Ubani lo ofonayo lapho? Kuphi? I think i-alarm, yeah. I-alarm engisethayo. Khala njalo ngo-12. Alright, mawusho kanjalo ngiyakuzwa. Yeah. Kodwa nangu futhi uyaphinda futhi lo muntu uyafona. I-alarm angicimanga ngithi ithi ngicime. Izosiphazamisa ngibeke ngicimele le phone because ngathi izosidisturb. Hayi bo. Manje uzoyiziba vele i-call le. Akusiyikholi. Awuthi ngibona. I-alarm. Oh, Sam. Lihle. Bekuyi-alarm. Ubani u-Enzo? Ngiyabuza mani ngithi ubani u-Enzo? I think i-wrong number. Angimazi u-Enzo. Akho Enzo la ifoni. Umbone phi wena u-Enzo? Wena muzongenza isilima mani. I-wrong number kanjani inamba iseviwe efonini yakho? Akho Enzo. Abonaka kahle mhlambe lento ze-MTN. Akho Enzo lana. Hayi ke baby uthi ngikushiyeke mina. Uyangithesta ne? Fuseka uphume la emotweni yami. Usungithuka yini? Phum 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 phuma la emotweni yami. Hayi. Uyangicasula yazi. Hayi salake. Phuma suka la eduze kwami uyanginukela noma unginukela. Ukuthi hlukene nokuthi mina ngihleli kulolu thando nje. Lento yethu angisayikhoni, lento yethu angisayimeli. Abane bahleka ukuthi sihlukene nokuthi mina ngihlale kulolu thando nje. Mntana umuntu ngixolele, lento yethu angisayikhoni, lento yethu angisayimeli. Abane bahleka ukuthi sihlukene nokuthi mina ngihlale kulolu thando nje. Mntana umuntu ngixolele, lento yethu angisayikhoni, lento yethu angisayimeli. Abane bahleka ukuthi sihlukene Nokuthi mina ngihlale kulolu thando nje. Thanda umuntu ngixolele, lento yethu angisayikhoni, lento yethu angisayimeli. Sithando sami sengikhathele, phuma ama-out nabolova ngikhona sithanda ungiboni. Thando lakho liyaphila yashisa manje mele ngigedele. Hamba juba lami bayocude ngifisa ukufeza amaphupho nginawe. Bekuweni oh na na na. Langa linye uzongikhumbula, sengasekho ukubuya kimi ngikufisela inhlanhla. Thando lwami seliphelile na, thando wena sekuphelile. Ngamane bahleke ukuthi sihlukene, nokuthi mina ngihlale kulolu thando nje. Thanda umuntu ngixolele, lento yethu angisayikhoni, lento yethu angisayimeli. Ngamane bahleke ukuthi sihlukene, nokuthi mina ngihlale kulolu thando nje. Thanda umuntu ngixolele, lento yethu angisayikhoni, lento yethu angisayimeli. Iminyaka ilandisha umsindawonye, dala thina siphila ndawonye, sidlulile intweni sindawonye, sobabili sithandwa suka kude, kodwa manje angiboni la siyakhona. Zenzo zakho sithandwa siqeda uthando, zenzo zakho sithandwa siphula inhliziyo. Ngithatha imithwalo ngiphume kulolu thando, ngicela uhoxa ngishiye kulolu thando. Sithandwa sami ngiyayehla lenqola.